Khethile on the lift. So, Anonymous says, nansi impilo yami izoma ngenxa yesithembu. Usho ukuthini na uAno? Well, this is the gist of her issue. Uti, greetings Gagasi FM fam. Please keep me anonymous as I seek advice from the listeners. I'm a married woman, ngineminyaka 34. And earlier this year, my husband asked to take a second wife. I was really hurt about it and thought about leaving. But I then decided to stay and maybe use this as an opportunity to start focusing more on myself. I've been a housewife ever since I got married. But I also do have a business. So essentially, I'm independent on my own without my husband. So I recently decided to renovate my house because I felt like I wanted some change. My husband then told me to stop with the renovations because lokhu akumphathi kahle umamncane. She thinks that our husband is the one who's renovating my house, and she doesn't like that, especially because they are still saving up for their marriage. So she doesn't want him spending imali on unnecessary things, as she called it. I was shocked because umamncane lo knows I have a business. So I have my own money. But ke ngathi ugirl was really convinced ukuthi imali ekamnyeni wakhe. I didn't fight them. I didn't fight them ngama kancane with the renovations. Weeks later, kwangiphinda futhi lokho when I decided to go on a vacation to Greece. Umamncane complained and uhusband jumped. Wangicela ukuthi ngehlise kancane with the spending because kuyabaxabanisa. Apparently, she doesn't believe him when he tells her ukuthi I'm using my own money. Honestly, I'm starting to regret my decision of staying in this marriage. Angisazi whether imina yino wrongi or what. I don't know what to think or do. I don't know if this is just a phase and kusazodlula. Mhlambe into ekufanele ngiyibekezelele kancane while it passes. Or perhaps this is my new reality where I'll constantly be told to tone it down because umamncane said so. What do people in this situation do? What would you do? Mina ngiphelelwe shem, please advise. This is coming through from Anonymous. Ugirl finds herself as a brand new mamkhulu in a stembu situation, but ngathi akuhambi kahle with umamncane because umamncane ulibe phosiswa ngale ukubona ukuthi kwenzakalani kwamamkhulu, and when she finds ukuthi umamkhulu is living it up, ugirl is a boss babe, ugirl is making her own money, she's comfortable. This doesn't sit well with umamncane because she's under the assumption ukuthi uhusband wabo oyifandayo i-lifestyle kamamkhulu. Umamkhulu now has to tone herself down. She now sekufanele ancishe izinto ethandwa uyena azenza ngemali yakhe ngenxa ka lo mamncane lo. Ngavela ngashisola yindlebe already, but it's not about me. It's about how you are viewing this situation. I'm especially interested if you are in Istembu yourself. How do you play this when you have your own money as a wife but are now expected to play nice so that the husband doesn't get into a situation lapho ekufanele athi hayi but imali yakhe akuyona imali. Hey Shineke. 0861596596 is my number for you to try and assist Anonymous. You can also reach me via WhatsApp voice note 078-934-2827. I see you on the socials as well. Hello. You can also drop your comments for Anonymous and how you feel she should navigate the situation. It's the Liftoff on Gagasi FM across all social media platforms. Hey, angazi mina. Sibalkhulu ngathi ngikhumbula into ukuthi nawe isithembu wake wazama. So perhaps you're the perfect man to speak to this morning. How are you? I'm good, Jefferson John. I'm fantastic. Yeah, ke mseleko. Sorry. Yeah, ke sibalkhulu. So, firstly, this guy is not the perfect fit for his team. It seems weak and Lendaloga will cause massive issues down the line. It seems ama rights amamkhulu are being infringed which is wrong. It's themba simiswa kanjalo. Lo you need to recalibrate ubudlelwane bakhe no mama bakhe bobabili and abe ama boundaries in place. Umama she needs to come up at straight gibekezele. I've been accommodating ukuthi uthathe umama usibili, but that shouldn't be now infringing on lifestyle yami nama preferences. It's wrong. It's wrong, totally wrong.
So Kahle. imali. Wesibalikhulu. Angithi usuke wayizama lento baba. Yeah, sengiyayizama kodwa angiboni ngobuye ngizame Nonjabulo. From your experience, is it not ukuthi mangabe unesithembu izinto zamamkhulu noma mncane kufanele zilingane okufanele zibukeke zizinto ezilinganayo? So is that not where the contention then starts? Mangabe sekucace bha ukuthi hayi azilingani. Yeah, ngivumelana nayo Nonjabulo. So kumele balance uma uthenga uMercedes ngale nangalafa uthenga uMercedes kodwa umamkhulu if she's got iphakethe elistip kancane and she can spoil herself, let it be. Let it be. Usebenzele kanzima lokho. Why lo muntu owiki ona ofika izolo ezokhaya foul manje? Doesn't make sense. Okay. All right. That is according to Usibalikhulu othi ngeke ngiphinde ngizame lento yesithembu ngasha Jebs. Wezama? Yes, Jeb. Yakhe lo, unjani? Makhelwane, right Mark. Mark, hey, ukuphi nendawo Mark? Ngisesikhothi wengane. Oh, lapha emazimzimini. Njani 150 adlala amabhaloni 150 awusiyeke Diamond City Diamond enini ngoba lila lalela sidila neissue ka Anola namhlanje. What's your perspective with the issue that she's facing? Ngeke uAnonko sami ngiyazolana naye samusemncane futhi usemncane nje we age ukuthi azenzele izinto athandayo. Ubhuti lo uSibariza akenza iqiniso. Lithini iqiniso afanele lenze? uSibariza usaba umamncane. Akasukunetheza ngomngakhe umngakhe lo wambona kuqala. Akamtshela iqiniso ukuthi lezi zinto azenza my sister zenza ngemali yakhe angicontribute lutho mina lapho fanele usisi wadotose bafethu yasebenza ngithi imali adotoseke ngemali yakhe. So I completely get that argument, but mangabe umuntu wesifazane osevumile ukuthi ubaba angamthatha umamncane, is that not also a responsibility of yours to make sure ukuthi awuliphehla udweshu mhlambe ngezinto obukwazi ukuzenza phambilini manje ngoba sekukhona umamncane? Is it not your responsibility ukuthi hayi ngoba sengivumile ke fine nami khona amandla engiqandeka wona? Hayi ngeke kufanele ubhuti naye azinuka amakhwapha nje sikhona la errong akhona. Khona la errong akhona masezonqaba konke nje ema renovations yawanqaba ukuthi azitotose uyamnqabela yini manje kanti ubhuti yena azoyivuma kulo makoti. Hayi sisi mncane lo mntwana akazenzela izinto athandayo ngemali yakhe. Ubhuti manje usisi akakhethe manje umamkhulu angazi kwakumamkhulu waNtonyeni lo wesibizwe babizwa ngaye abantu abethu. Hayi yabona nje kamamkhulu mancane. Ngashayisa isibhakabhaka ngekhanda. Hey, wena wasesikhothi ngempela wena zama. Hayi ngeke ukhanga ngomntwana ukhanga ingane yabantu. Oh my sister ngeke nqume yenza isinqumo esiyisona ke manje sokujabulisa. Mina ngithi ngifuna ukwenza into ezojabulisa mina. Angijabulisa omunye umuntu usisa ke into ezojabulisa yena manje. Manje ungatshelwa ukudla imali yakhe ngendlela ayithandayo. Hayi bo guys ngeke got you abantu lo bhuti got you uzama uthi hayi ngeke mangabe iqala kanje izokuhamba ngohlelo hayi duma hajena hayi tsamai wena uthini? Hey, ama comments akho that you have left for Anonymous on the Facebook page a lift off are killing me. Inqedwa kakhulu ile kaZandi icele. Yo udiniwe on behalf of Anonymous uthi habe njepsi ngavuka utrikati inkosi impela hey kungashuba maye shuthi akubahambeli kahle uhusband noma mncane uma behlezi bebukana naye umamkhulu maye mina nje ngithi ngeke uZandi ke lo ucele undosi ukuthi unkomo ndwandwe uthi usahlaleleni kodwa mamkhulu. In case you're just joining us now and you're wondering what these comments are about, well, ngibhalelwe la Anonymous. She's a 34-year-old woman and she is married. Babaz decided to introduce umamncane, so base sithenjini, well, almost, because umamncane beno babaz abakashadi formally. Now umamkhulu uyasebenza
She is a well-to-do businesswoman, so she's raking in the money. Bottom line, meet her nice and comfortably to the point where she's able to renovate her own house. She's able to take amaso locations overseas. And when this happens, me jabulisa yena ngemali yakhe. Yakhalwa ngapha kamamncane kuthiwa hayi. Why lo mama edla imali la ekhaya thina singakashadi thina singakabi well established in our marriage. Awumtshela ukuthi anciphisa kancane afaka ibreak guy. And umamkhulu is understandably unhappy about this. Uthi why should I reduce myself to appease umuntu wesithathu okhane introduced into this relationship? What should I do, Njabs? Is this something that I can expect to go away mangabe sekushadiwe? Noma is this a red flag that signals ukuthi mhlambe kufanele ngithi ngilale ngiyekhona? Here's another comment coming through from Unelsiwe Dladla. Uthi, I like this. Umamkhulu is giving me nice vibes, being independent. Anyways, Anonza, I can stay, mina Shem. Akahlale phansi, abonisana nobaba wasekhaya, amtshela ukuthi imali uyasebenzela. Mhlawumbe amtshengise ngisho ne-bank account. Hayi! uRita Khurana. Rita. Uthi qonda kumamncane, umtshela angakujwayeli nje kabi. Indaba yamaqakala ephara konke nomyeni wakhe. If benenkinga nalokho ubabhonye. Hayi. Cha Rita. Asibonyani la. Siyabonisana. Okay? I've got Uzinhle Emlazi. Sawubona wezinhle? Kunjani nje? I'm good, my honey. On which side are you? Uvuna umamkhulu uthi aqhubeke enze izinto ngemali yakhe ugirl because uyisebenzele noma uthi nawe ayakathi ukwehlisa kancane until kushadwe kahle ngale? Ngithi mina nje Swane. Umamkhulu aqhubeke nezinto azenzayo imali yakhe. Yabona bafethu kufanele lento lesisheshe siyinqande ngoba abantu besilisa abasicabangeli. Nabo abantu besifazane bafike bafuna ukungena kulesithembu esibolile ngoba nifenibhilde into nomyeni wenu umuntu afike sekubukhazikhazi kukuhle. Yabo manje umuntu umefuna ukungena esithembini lo mncane obolile akaveze i-payslip aveze i-bank statement ukuthi unani ufika nani yena la ukuze izinto zizobhalansa. Angikwazi ukuthi ngizongabi happy ngemali yami engiyisebenzela yona ngoba phela sifanele si-accommodate nangu umuntu osanda kufika. Ngiyakuzwa la umuntu wesilisa fanele amtshela ukuthi uyayisebenza umama ngala unemali yakhe mekhipha akubalance kodwa akayeke ukunaka lo onemali yakhe naye akayikhiphe ngemali yakhe sinisho. Nanokuthi mhlambe it's only going to be a matter of time before ubabazi esecobhoza ngapha ema-accountini akamamkhulu ukuze ezophosa phela ngale phesheya kumamncane. Ukancane ngezokwenza lo. Akakwazi ukuthi uzocobhoza emandleni omunye umuntu ukuze accommodate lo ofikayo. Yena akakhiphe emalini yakhe. Mekuthi ubaba kuyashoda emalini yakhe akamtshele lo ofikayo ukuthi hayi kuyashoda mfethu. Bekezela kancane nawe sogcina si right sitakulane mhlawumbe nawe uqale lakhe ibhizinisi ukuze standard sizothike ukuthi yabo sifaneke mina kuyi-competition. Kodwa nje lo ngala abangamjwayeli nje kabi. Bamjwayela nje kabi mfethu. Iqiniso bamjwayela kabi. Ngeke angayidli imali yakhe ngoba nakho phela abantu fanele kuneso isimo sangala unabukelwise cha nje. Not in her name. Uzinhle uthi cho never that. Musa uthini wena? Ngiyaphila siswami njani? I'm great my brother. Hayi siswami ngaze ngamzela uAnomza. uAnomza unqishwa ihappiness, unqishwa ile ithandane impilo. Yeah. Lese sifika kakhulukazi sumamncane engathi mamncane okwenzani wena lo. Usisi wami namfethu ngeke ngisho ngithi akaphumi emshadweni cha, angikwazi ukusho lo. Kodwa happiness come first. Usisi wami wayisebenzela wayifundela nebhizinisi lakhe walihlelela ukuthi njengoba singene emshadweni ibhizinisi lakhe liyaqhubeka. Angavalelwa usisi ongene endodeni. Ungene ile ndoda yakhe eyazi ukuthi imi kanjani financial angithi. Yeah. So manje angaphazamisike ubuhlane badadewethu ukuthi enze into ayithandayo emshadweni wakhe ngemali yakhe. So yena ngeze wangena azuthi esithembweni akadle uphuthu aliphakelwe indoda yakhe. Kahle Musa
Yebo. Mhlambe can we not also give anonymous advice yokuthi mhlambe mezenzela ke lezinto aqhubeka azenze asinqabi ukuthi azenze but mhlambe amusu ukuposta ngendlela aposta ngayo because I'm just assuming ukuthi uma mncane mebona lezinto usuke ebona ngomposto akasho kahle hle kule email yakhe. It's just an assumption that I'm making. Ngeke nje ngiphile. Awukwazi ungayipost into yakho kandi uyiposta ngokuthi mangiposta usibani bani uzokhala cha. Akayipost into yakhe mokuya nginawe nje ubusho ukuthi awavezanga. Mawukuthi uyayiposta eyakhe lento kwayisebenzela isithukuthuku sakhe lesi. Akayipost ihappiness yakhe asingamvaleli yona ngenxa ka number 3. Number 3 wangena azi ukuthi indoda yakhe inkosikazi wakhe omdala emalini yemthembisana ngekhathi beshana bevumelana akabambe lokho nje aphuze yena noma kuumuncu kunjalo ahlale emshadweni wangenazi ukuthi khona unkosikazi angazophazamisa nje happiness yasisi cha ngiyaphika lapho ngiyaphika indoda futhi ayibe neqiniso nayo ayimtshene nje unkosikazi wayo lomncane ukuthi mina ezimalini akuhambe kahle unkosikazi wami uyangihlula financial lokho nje iqhamisa ukuze a-understand ukuthi lo muntu uyazenzela akasebenzisi imali yendoda yethu. Loud and clear. Thank you so much, Musa. I still have to get to our voice notes, Akho. If you haven't already sent through uvo lwakho, you can. Hayi, washafikile kuNsizwa. uNsizwa uyinsizwa yangempela ke. Uyigama lakhe impela because uNsizwa has not just one wife, not two, but ukri wonke. Nsizwa. Hello. Mazwani, ngiyaphila. Sikhona nathi. Hayi, yeah, awungichazela ukuthi as umuntu onesithembu that I assume is well functioning, umisa kanjani ke wena when it comes to ama finances? How do you make sure ukuthi omamncane abaphosiso ngale kumamkhulu noma ophakathi nendawo akabi nomona ngokwenza ngapha ka left na ka right? Uyimisa kanjani into yakho? Cha, wemazwane ake siqale la indaba. Indaba iqala lapha ekuqaleni. Uma usuke uyinsizwa uzoqala isithembu unkosikazi mawusuke yakuyena oqala umamkhulu uyamtshela kuqala ukhulume ngombono wakho wala kwamadlanduni ukuthi mina nginombono ngifisa lokho bese ke unkosikazi woqala umamkhulu bese evuma lokho bese kusekela bese kungena kowesibili mase ngena owesibili akasezukungena ke la owesibili bese zoshaya umthetho ngoba njengamanje lo nkosikazi wesibili umamncane seshaya umthetho sekukhale sakhe manje angivele ke ngimshiyeke mina ngimnikezeke ngithi thathe sakho ke isithembu wena ngoba manje lesi sami uyasimosha okokuqala ukumoshela unkosikazi wokuqala yeah manje imake uyabona nje let's just say you are the husband in this particular situation. Umama wokuqala uyena ongathi unamandla financially. Akukudaleli yini wena amazinyabushelelezi ukuthi aqhubeke ngalendlela enza ngayo ngapha kumamncane as much as usumchazelileke wena ukuthi vision yakho imi kanje, but does she not further cause more conflict ngokwenza okusemandleni akhe noma wenza kahle ngokuqhubeka ngalendlela? Lutho mazwane wenza kahle impela akaqhubeke ngalendlela enza ngayo ngoba mina njengendoda imina ekufuneka ngenza isiqiniseko sokuthi yonke into inakekelekile la ekhaya. Uyena uma mncane makukhona izinto akhala ngazo imina kufuneka ngizilungise kufuneka akhale kumina ungathi mayekhala kumina mina bese ngiyokhala le okusho ukuthi isithembu lesiyangihlula kokuqala okusho ukuthi kwaye mina anginawo amandla isithembu saseThekwini nesakho nje saseThekwini awukho yini la eThekwini nona Nsizwa ngokuhlala phela nangokusebenza ngiseThekwini okay kodwa nje cha kufuneka sibalekele isithembu lasedrobheni lese sofike siphathwe unkosikazi wesibili hayi kufuneka kuhlalwe kahle nje impela umamkhulu mayethanda ukuthi enze into ngemali yakhe ethanda ukurenovate akhululeke enze nje uma ukuthi umamncane unesikhwele ngoba phela vele fanele abe naso isikhwele akakhale kumina bese ngiyathula ngithi hey Nsizwa usiphethe lesithembu sakho manje uhlela ukugcina ka number bani mhlambe noma ivision isiphelele
Hayi seyiphelele mazwane ngeke. Phela kanjani umazwane engafiki? Hayi mazwane ngabe sengifuna ukususa umsika. Kanti nawe khona bakuhlulayo. Usendawo ufuneki mazwane. Ngiyakuzwa Nsizwa. Thank you so much for your call, my brother. Siyabonga. All right, let me wrap up with your voice notes as I promised. Ngeke bakwethu umamkhulu kusa eli nje akaphuma umuzi wakhe eceleni yabo lesizivunguvungu ezayo siza nomoya omubi moya kasathane mamkhulu nje kusa eli akaphole enhloko ayiphumela umuzi wakhe eceleni makuthi usayithanda leyo ndoda leyo nje angazi kodwa nje ngeke lesizivunguvungu ezayo siza nomoya omubi sizoduma isizo lelibi ngeke Jabs ngeke. Hello sisi kunjani? Mina I personally think ukuthi the umamncane does know ukuthi umamkhulu is using her own money. I just think ukuthi isikhwele nje unomona ijealous. So in this case it's all up to the husband to sort it out. It's the responsibility of the husband. Anonymous yena if husband akayisort it out makaphume ayozidlela imali yakhe ngepeace. Thina sikhona abanye esingenabantu. Ngiyabonga Tebogo from Pretoria. Angibingelele nje kanye nabo bonke abalaleli be-Lift Off. Umamkhulu akenze izinto zakhe. Umamncane unesilwane esibizwa ngokuthi umona. Shuthi wayengazanga ngothando la wayezogada umamkhulu mayizogada zonke izinto azenzayo. Umamkhulu akaqhubeke nezinto zakhe akhohlwa abantu abangamsebenzi. Wayeyapha umamncane esithenjini ewiki. Esithenjini akafuneki umuntu owiki. Ufuneka umuntu osebenzisayo umqondo okwaziyo ukucabanga enze into angathembeli kumyeni kuphela. Nje umamkhulu enza nje. Ngiyabonga. Kunjani sesinjebs ukhuluma noSibongelene wamkhwani ngamgeme ethafeni sesinjebs ngiyasizwa isitori sasisi but uma nibambisene nesothandweni sesinjebs ave kubalekile ukuthi uvikele isithunzi sapartner wakho irrespective ukuthi izinto zenzakala kanjani but kubalekile ukuthi kubantu kuhlezi kubonakala ukuthi kunenhlonipho phakathi kwenu so usisi ngicathi mhlawumbe bekukhona enye indlela bengenza ngayo just to protecta umyeni wakhe. Bengithi soyiqeda kahle lekhethile sivumelene sonke ukuthi hayi Anonymous do you boo wafika ubrother egcineni emotion ivikela isidima. Hey, you are the one who chose to bring in somebody else here. It's not my responsibility to protect isidima sakho. You do you boo. That is my advice for Anonymous. Okay? Do you mtase sikulento njengamanje of choosing yourself. If you're not hurting anybody, if the only pain omunye umuntu is feeling is because of umona wakhe, that has nothing to do with you. Wena njengamanje futhi mina ngendlela engibheda ngayo mhlambe mina bengathi qinisa kakhulu ke manje sijabulise kakhulu ke manje mtase posta kakhulu if indlela umamncane ebe keep ama tabs ngawe ukubheka on the socials izinto posta kakhulu ke manje faka upetrol sis faka incinerator mtase iba uphethe label iba uphethe web. Do you, my love, and that is that on that. Stand 10 toes on business, okay? That's how we wrap up Ikethile namhlanje. If you also have an issue that you want assistance with, like we have assisted Anonymous, send me an email. It's theliftoff@gagasi995.co.za.